amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Saphinda futhi sahlangana nababukeli emakhaya kulolu hlelo lukamkhulu. Wenza ngathi Yabona namandla, futhi namhlanje wenza ngathi uhambile futhi namandla. le etaphaloli nababukeli emakhaya khona namhlanje kumhla ka-1 October babukeli emakhaya sengingagideka u-October babukeli emakhaya usefikile futhi umkhulu uzohamba futhi mesehamba uzohambe ngawo losine lo ozayo kube kumhla ka-4 babukeli emakhaya. Babukeli emakhaya-ke ake singaqale-ke sijule kakhulu, ake siphinde futhi simbingelele naye umama Mafola uMakhosi ngale maceleni ngoba siyambona naye ukhona. Naye asichazele babukeli emakhaya ukuthi yini enye asiphathele yona futhi namhlanje ngoba simbona sebuyile kuhleli. Sawubona, sakubingelela Makhosi. Sakubona bhuti omncane, kunjani? Sikhona njani? Siyaphila. Yebo. Sizwe namhlanje ukuthi yini futhi osiphathele yona Makhosi. Ndiyanibingelela nonke emakhaya. Yebo. Ngithi kaba uDr Dube. Esiniphathele kona namhlanje silapha eKapa, siyafika namhlanje. Yebo. Ngomhla wokuqala nje kweseshilo bhuti omncane. Esiniphathele kona ukusombulula ingxaki zabantu bomtshato. Yebo. Sombulula abantu abathandanayo kanti omnye kubo uyasela. Yebo. Siyakwazi ukuthi siyekiselwa utywala. Yebo. Ngabantu abangafumani imisebenzi, omnye awufumane umsebenzi isizathu soba agxothwe singabikho singavakali. Siyakwazi ukwenza ukuthi lo muntu aphindaphindele emsebenzini. Yebo. Nomtshato siyawubophela umtshato uqine. Nomuntu ohanjelwe ngumntu wakhe, umuntu ebethandana naye asuke bohlukane nje, siyakwazi ukuthi nalapho siphinde simbuyisele umntu wabo. Kuningi esiniphathele kona namhlanje. Yebo. Ngoba lana Makhosi kube khona abantu abaney'nkinga zawo utshwala ngoba siyezwa uyachaza ukuthi uyakwazi ukuthi umuntu umlungisele iy'nkinga ey'fana nalezo. Mhlawumbe umuntu athi yena imali umnyeni wakho noma umkhana wakhe uyayiphuza imali, ugcine engasayiboni imali yale ekhaya ukuthi yenze njani ngenxa yokuthi uyaphuza, manje kunengxabano. Umuntu onjenganaloyo Makhosi ukumsize kanjani uma efikile la ekhaya? Siyabasiza bhuti omncane. Yebo. Siyayekisa utata utshwala. Yebo. Ewe, kuqhubeke-ke kuhlale kube kuhle emtshadweni. Yebo. Yebo Makhosi. Yebo. Mhlawumbe umuntu onenkinga-ke mhlawumbe onenkinga yokuthi ulahlekelwe umuntu wakhe kodwa manje yena hhayi ukuthi ufuna mhlawumbe ukuthi abahlukane, yena usathanda ukuthi babuyelane baphinde babambisane futhi baqhubeke baye phambili. Naye umuntu onjenganaleyo umsize kanjani? Siyamsiza nalawo bhuti omncane. Siyakwazi ukuthi sikubuyisele umuntu wakho ubuthanda naye lesehambile. Siyakwazi ukumbuyisa. Phinde nihlale futhi kube kuhle ngabikho nto. Unawe yini mhlawumbe isikhathi ukuthi akufanele mhlawumbe kube isikhathi esingangeminyaka emithathu noma iminyaka emingakanani ukuze abuye umuntu? Akunandaba nokuthi sihambe isikhathi esinganani. Uma ufakile lo muntu wakho uma esikhuluma ngawo, uyakwazi yini ukuthi abuye? Yebo uyakwazi ukuthi abuye. Yebo. Sokuxela uba yenza 1 no 2 no 3 uthi abuye umuntu wakho nihlale nje kube kuhle. Yebo. Hayi siyezwa siyezwa sesifuna ukubuza futhi okugcina-ke manje mhlawumbe-ke umuntu yena onenkinga-ke othi wake wenza izinto zobungoma mhlawumbe wabhula, ngithi wathwasa, mhlawumbe wathwasa kodwa manje akabonisekile kahle, akakwazi ukuthi aqhubeke nokubhula enze zonke izinto. Uyakwazi ukuthi afikele ekhaya azoqhubeka nokuthwasa uyathwasisa yini wena? Yebo Makhosi, bhuti omncane, ndiyathwasisa. Siyakwazi nokuthi umuntu mhlawumbe ebethwasile wagqiba kwangabikho nto ayenzayo. Siyakwazi ukuthi siphinde simvule futhi aqhubeke nemisebenzi edlozi asebenze. Yebo. Yebo mkhulu. Omunye umbuzo futhi, ungabe kuyenzekani mhlawumbe uma ukuthi uyabhula nawe? Mhlawumbe uyahlola mhlawumbe umuntu ukwazi umtshela iy'nkinga zakhe. Ewe, ndiyakwazi bhuti omncane umxelela iy'ngxaki zakhe. Yebo. Ndiyahlola. Yebo. Utholakalaphi konjomane nendawo la atholakala khona nje la azinze khona ukuze ababukeli emakhaya bengeke basaya le nale bazoqonda ngqo uma bekudinga? Apho ndifumaneka khona ndiseMonfrey. Yebo. Kwindawo yasesihlahleni eGodola. Yebo. Uzawufuna uMafola awendele eMabeleni. Yebo. Yebo. Hayi babukeli emakhaya niyazwela-ke uyena-ke uMafola lona sizophinda futhi siphinde sishiye nenamba yakhe noma kodwa ungasabe ususimemezele wona Makhosi inamba ukuze ababukeli emakhaya bezosheshisa uma bephethe amafoni ezandleni basheshe bayishaya. Ungayibiza nje ayikho inkinga. Inamba endifumaneka kuyo ngu-071 yebo 23 00616. Yebo. Enye ithi 064 987 yebo 5077. yebo. Hayi siyabonga kakhulu mana
ukuthi ukubatshena ababukeli bakhaya basikele ngodaba olubaluleka ngako ngoba ziningi iy'nkinga ezenzekayo kubantu abathandanayo bagcine sebengasakwazi ukuthi bahlalelane ndawonye. Sibonge nje kakhulu. Siyabona futhi ngalana ukuthi naye ubaba Dube, udokotela uDr Dube ukhona naye la eceleni futhi. Siyabingelela nakuwena mkhulu, sifuna ukuzwa mkhulu ukuthi yini osiphathele wona namhlanje mkhulu. Bayakhala abantu bathi Mseshi ungenzani mkhulu? Sanibonani balaleli. Yebo mntwana mkhulu. Hayi, sengikhona la eCape Town. Yebo. eSchalfontein. Yebo. Hayi, eduze kwaMakhoti. Hayi, sesifikile. Yebo. Sesiwuqalile umsebenzi. Sithi hayi ake siphinde futhi singigcwalisele nangokunye futhi ukuthi yini esiyiphethe. Yebo mkhulu. Kodwa-ke ngeke ngikhulume ngokuningi ebengingakwazi, ukhuluma ngaloko enikwaziyo. Yebo mkhulu. Ngizokhuluma nje ngomseshi. Owaziwa kakhulu, insizwa kakhulu. Kodwa-ke manje sengithole enye intombazane ekade igula. Yebo. Igula kakhulu, yawusebenzisa umseshi. Hayi, yasingixoxela kabanzi ngomseshi. Ngoba phela umseshi wenza izinto eziningi. Awenzi into eyodwa. Yebo mkhulu. Usuze umseshi wenza into ebengingayazi ukuthi ungakwazi ukuyenza. Usuze wangena kubantu besifazane-ke bengumseshi. Bona belokhu ngixakeka ukuthi hawu, yini abantu besifazane-ke bekhala bethi bafuna umseshi. Umseshi uthanda ukuba buhlungwana nje, kwenze njani? Bawuthanda kangaka. Bengangitsheli-ke abanye ukuthi kwenze njani. Hayi, enye intombazane yangihlebela ukuthi hayi umseshi uma ukade uphuzile waphinda ukuthi kuchala ngaphambili ngokuwuthatha. Yebo. Umseshi lapho inkomo lena uyibuyisele endaweni, ithi intombazane uphenduka ube yintombi. Yebo mkhulu. Ithi iphenduke nje ube yintombi, nto. Yilo mseshi-ke lo emantombazaneni nentombini nje muhle. Ithi le ntombazane ngoba kusho mina angizazi izinto nami kodwa umseshi ufike nokuguduza wenze yonke into. Kodwa Mseshi ungenzani? Hawu, ingakho ngisho njalo ngithi kodwa Mseshi ungenzani? Yebo mkhulu. Ngoba ulapha zonke izinto nje wena ebengazazi nami. Hayi, ixoxeke ingane yabantu bandla ithi hayi umseshi ugile imanga ngoba bekade inamanzi. Yebo. Amanzi aphuma wonke, amanzi isiyoma manje ithi nkwe yaphenduka iyayintombi. Umseshi-ke lowo iy'nkinga zawo. Yebo. Sengisho ukuthi-ke nabantu besifazane bangawuthatha umseshi uzobasiza kokuningi. Yebo. Ngoba phela uma sowukuthi umanzi njalo njena akube kusalunga nomfana umbone ekhathala nje, ukhathaza ukuthi nawe ukhathele uwumuntu wesifazane. Kanti uma uxoxekile wayixoxa into zakho, hawu umfana nawe kusasa uyabuya ngoba phela umfana uzwana nento ey'shisayo ezima kahle. Yebo mkhulu. Ukuthi mkhulu uthi usisi umseshi uvala ukuthi thaqa mkhulu. Thaqa uthi i-virgin impela, uphenduka ube i-virgin, into lokwazala. Yebo. Ya uthi ukhuluma ngento ayibonile yena ayaziyo. Yebo mkhulu. Kodwa yena wengaqondile lokho nawe nokugula kwakhe. Okunye yebo. Ngithe akokwenze nje kwase kuphuma lokhu. Umseshi uyayikhipha izinto. Yebo. Wayikhipha izinto umseshi. Ya, ngizwe ngayo mpela kunjalo. Yebo mkhulu. Hayi, babukele emakhaya nayizwela-ke futhi ukuthi cha umseshi uthi uphinde wagila iy'manga futhi. Gijima-ke ungasaleli emumva, gijima uze kokhuluma nomkhulu aphinde futhi akufakele khona lapho kuphepha. Uzoletha nje uphepha number wangakini, uzobe seyakufakela iphasela lakho umkhulu. Ufike qathatha kuwena umseshi. Awubezi-ke kakhulu umseshi kamkhulu babukele emakhaya u-R300. Kodwa-ke uma kuwukuthi wena uzozilandela, uma ufuna kodwa kuphosela ufaka omunye u-R100 ngaphezulu kuphenduke kube u-400 babukele emakhaya. Kanti nayo inkunzi yembongolo futhi isakhona, iyatholakala inkunzi emalundalunda, inkunzi yembongolo. Babukele emakhaya akukho ongeke uzokwazi ukuthi ukulungise la okwasekamerweni la ekhaya kaDube ngoba kushubile. Cha, kubale kumfazi impela, umfazi omnyama awokhala le ezathi ey'hoshini ngoba usuke ezi ukuthi usekhona ubaba, ukhona impela umile endlini, uqinile, ubhalansile, uthi woza mama asiphinde siyongena ekamerweni siphinde sidlale futhi. Babukele emakhaya-ke ake siphinde sishiye umkhulu futhi aphinde asichazele ngey'nhlelo zakhe zohambo ngoba umkhulu siyamazi ukuthi uyahamba ukaye esegula aphinde abuyeze ngala eKapa lodumo. Kodwa umkhulu uthi kunesifiso futhi athanda ukuthi azidlulisele ababukeli abalandeli bakhe afuna ukubazisa
ngaso emkhulu ophinde futhi usichazele ukuthi yini le ofuna ukuyitshela ababukeli emakhaya. Hayi, uzothi-ke ngomhla ka-4 Yebo. ngizobe sengiphinda khona le emakhaya. Ezinye izinto-ke ngizobe nginichazeleke ukuhamba kwesikhathi ukuthi uzokusebenza kanjani, kodwa la kuzobe ibhrentshi yami ezobe ikhona njalo, Yebo. naseGoli ibe khona njalo. Yebo. Njengalapha eGoli kukhona uLembede. Yebo mkhulu. uLembede uzaba khona njalo kuze kuyophela inyanga Yebo. esebenza. Inamba yakhe ikhona kodwa sangididile kancane. Nalana futhi kuzoba khona oyedwa mengihambile ngaye ekhaya, Yebo. asale yena abe la asebenzele la, ngoba manje mina base bangidinge yonke indawo abantu, so ushiya oyedwa la mase mina ngibuye ekuphela kwenyanga nangale eGoli kanjalo. Yebo mkhulu. Ya kwaze ama-branch lawo kufanele ukuthi kungabi khona iy'nsuku izongatholakali izinto uma abantu bey'dinga izinto, kufanele kube njalo nje bay'thole izinto. Yebo mkhulu. Yebo. Hhayi-ke babukeli emakhaya niyazwela-ke futhi umkhulu ukuthi uphinde futhi uyanibikela lolu daba lokuthi cha kukhona abantu abasalayo uma ehamba. Ungakhali kakhulu ukuthi mkhulu wahamba washiya ngemumva, cha wena nje khululeka ngoba ukhona umuntu osuke ezosala ngemumva. Wena uma ungaxhumana nomkhulu uzophinda akuxhumanise naye umuntu ozobe Hamba nomantombazane ufamba nje kukhuphuka amantombazane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajahi ukhozi ngeja mfana sekhothi impembe yomini.